Abamabhezu abona ngeke abanqobo. Kunabantu besifazana abanamandla. Yes. Okunamhlanje imizi yasemakubo ikhonjiwe ukuthi lo muzi uthethe wakhe umfana kanti akho intombazana. Imisi indlu into ongakazi uzuyibona. Esikhathini samanje benabantu besilisa asebekuthe ukuthi kufuneke beyokwakha imizi yasemakubo ngezimali zengane zabantu. Ingane yabantu ihambe ithatha iloan ka 400,000 ngenxa yokuthi yakho ubudlelwane beni bokuthi bube right lapha yogana khona. Wena na umuntu wesifazane uyakha kanjani ifoundation kwenye indawo ungakayifaki kimi? Yenza ifoundation kini iqala la ukhulele khona before uyobeka indlu ngale queen. Nakhona emzini uganelani mina ngithi phungaleja kusuka manje. Wonke umuntu wesifazane nangabe ethenga imoto akangagani naye akayishela umama bese hambe yogana yedwa naye ke imoto ayisale eqale phansi nangabe unemali akaqale enze ngabazali ngoba abanye abantu besifazane bayilobolile nebeyilobola bona egcineni manje semhlumeza umuntu wesilisa sefuna ukubuyela kubo kanti wayilobola yena. Baningi abantu besifazane abalobolile. Hey madoda ake siba bese uphila kanjani somlotsholiwe impela ukwazi ukushaya umthetho uzoshaya umuntu osifazana uzokutshela ukuthi ngiyithatha imoto yami futhi kuncane lokho futhi khona okuthola ukuthi umuntu wesilisa uqhubisa umuntu wesifazane. Hey madoda unomuntu wesifazane owathengela indoda yakho ubrand umuntu wamthengela iguthu wamthengela iskipa namhlanje unentombi ngenxa ukuthi wathi umuntu wesifazane uyena ogezela abanye abantu besifazane. Unikeza umuntu wakhe imoto ngokuthi nawe umfaka kumajidi umfaka la ukuthi kungabe engazathi manje seswele kunomuntu onentombi ngale moto ayinikezwe intombazana. Le ntombi seyihleli la emoto la ngifika mina ngifika ya driver lento hey man iya driver lento bafowethu kunabantu ababagqokisayo umuntu wesifazane umgqokisela amanye amadoda injalo nje ithi kodwa ke akunankinga siyabona. Ayiwa vela ukhuba kuma mthabela ubuzi ubaba unyanga yeshumi simthola kanjani sacela baba nje share details zakhe sesivala nje ukuthi utholakala kanjani usebenza kanjani ikhathi ngayonke into abantu bazokwazi uma bebukela ababona bazozosizakala la ekhaya. Cha ukutholakala kwenyanga yeshumi kulula silapha epage lenyanga yeshumi DR nyanga yeshumi kunama scam abaningi asekhona wama page na ku Facebook ikhona inyanga yeshumi futhi nama scam futhi niwaqaphela angihloli online mina angifakisani imali ephepha. Okay ngiqondile nje nongifuna ungithola kuleyo ndawo uyongithola kuyona nangabe ukuthi ngihambile ngiphumile ngiyothandaza empangeni uyongithola empangeni nengukuthi kodwa izinda sasekhaya sesebhekville kodwa kwamanje ngisebenzela nakhona la eGoli eSoweto ngiyatholakala eGoli. Inamba engitholakala kuyona kithi 0765678530 0765678530 iyona ke inamba yenyanga yeshumi waza ngizokunikeza inyembe zembongolo umyeni wakhe ekhalela ubusuku nemini. No, siyabona kakhulu kabenyanga yeshumi. Uthathile inyembezi. Ngithatha zona phela manje sazofaka ishumi la. Uthatha inyembezi ngobona. Ufuna khaleza kuzo kusekuseni. Kusekuseni ngelo mthetho. Ngasho lutho mkepe. Siyabona.